Romans chapter 5 from verse 9 with Amplified Classic. Therefore, since we are now justified, acquitted, made righteous, and brought into right relationship with God. You were not in a relationship with God, but He brought you to Him in a right relationship with Him. And that relationship is established through God's righteousness, not by your own righteousness, not by you cleaning yourself. He's the one who cleanses you. He's the one who washes you to bring you to Himself. So when you go to Him, you don't come with your relationship. You don't come with your. You come to submit in something that God has already started. In what God has started. That's what God requires from us. You did not choose me, I chose you. So when He chooses you, He brings you to His righteousness. Your own duty is to maintain God's righteousness, God's relationship with Him. God's relationship with Him. That's why when two people are going to marry, lo okhethayo ukuthi ngiyoyishada le ntombi akathi le ntombi ayizokhomba mina ukuthi kumele ngiyenzeni, ngizokhomba yona ukuthi kumele iyenzeni. So yona kumele yenzeni, isubmit to le nto engiyikhomba yona. The relationship starts now. Righteousness starts now. But if we come to Jesus with our own relationship, we are coming with our own righteousness. We're coming with our own righteousness. And akasikhetanga ngokulunga kwethu, usikhethe ngokulunga kwakhe. Meaning God set Himself a standard of righteousness through Jesus. What when is a prayer? Come as you are. Come as you. When you enter there, we are gezi. Awuzigezi. Awuthatha ivasi lapho uthi mina ngifuna ukuzwasha ngapha. Nangapha uyakuthatha yena kwashe. When He washes you, uyakupresenta manje njengomakoti wakhe weqiniso. That's why intermarriage iqala because of its two powers, two different ancestral backgrounds. And people say we are going to marry now. Bahamba bahlaba imbuzi ne? But siyashada manje. Bashaya izithakazelo. You can think we are shada kanti bashada wena. Yo. I'll say it. Ungathi ushada umfazi kanti lo mfazi ushada wena. Uyothatha isibongo sika mfazi in the spirit. Why? If idlozi la kibo mfazi li strong udlula la kibo ndoda. Spiritual. Now what happens? Makumele kubonakale ukulunga kwaNkulunkulu. Kuyobonakala ukulunga komfazi endodeni. So meaning you are coming with your own righteousness. But Jesus wants you to meet the requirements of His own righteousness. Where you are controlled by Him. Where you submit to Him. Not by your own power. Not by your own strength. But by His Spirit, says the Lord. So He gives you His Spirit to submit to His Spirit. You don't give Him your soul for Him to be controlled by your soul. He gives you what? His Spirit. Now, intermarriage, many are not aware of this. Because bantu abamnyama sinokuthi siyohlanganisa abogogo nabomkhulu. Qala. Ngiyazi izokhetha but swallow it. Basohlanganisa abogogo nabomkhulu. Kwenzakalani manje? Mangabe umkhulu walo bekayikhehla. Umkhulu walo anormal. Shuthu umkhulu womfazi nangabe bekayikhehla, uyocindezela lo wendoda. Ngoba lo wendoda bekaziphuzela utshwala. Shada umkhulu nogogo, hayi abantwana bakamkhulu nogogo. Hey! So you think ushadise umntwana abantwana kanti ushadise umkhulu nogogo bavuse emathuneni obaletha back through abantwana. Now basemshadweni ucabanga ukuthi uzobona ini umntwana wakho? Uzobona ugogo wakho emntwaneni wakho.
Yo. Uzobona umkhulu kamfazi wakho emfazini wakho. Yo. That's why ayenza umntwana omncane. Ushade nomkhulu. That's why acontrol akulawula ushade nomkhulu ngoba engicale nahlaba imbuzi nathi hlaba nisabo gogo nabo omkhulu. Bavukile bangenile emshadweni. Hey. Thank you Jesus. Now it means bona basayo enjoy wabo umshado. Kuyophindeka into kamkhulu nogogo emshadweni wabo. Oh. Hey. Now a lot of people, that's why bathi bashadile ne kuphindeka into eyenzeke emakhaya yibo emshadweni wabo. Ubonele wey umkhulu bekasilehe ngakhona sekezekala kule ndoda. De wey umkhulu bekashaya umfazi ngakhona nendoda seyashaya. Nibavusile. Bashada bafa niyabavusa nida bazoshada futhi. I will nail it. That's why ngifuna ukwenza umsebenzi isizulu. Yo. Laba babukela online bazosicole. Why people think bashada bona? But the moment you involve igazi nezilwane, nisihlanganisa bahlangana njani? Because indoda uyothatha umfazi. So bahlangana njani? Ngoba umfazi mele ezekimi. So asihlangane uza kimi, uthathwa yimi, ushiye ekhaya kini. Asihlangane ukuthi uyothatha abakini ubayise kami. Awuthatha abakini ubalethe kami. So nasihlangana shothi siletha abakini kami. Abaningi benithi nishadile nihlanganise bakini bakakho manje. Asilale ebusuku sibone izithunzi balandile. Itekoloji yazenzela lapha endlini. Nibalandile. Ya rape itekoloji lapha endlini. Rape akwasani. So angekuphinde kube nomshado ngoba nibalandile bezani bazishadela abantwana benu bona self because nibalandile bawumoya banamzimba badinga umzimba. Now when you come to Jesus, awuzi nemsebenzi yakho. uNkulunkulu usethe istandard sakhe. Wasibeka. Wathi wena iza unjalo uzongena kule standard sami. Awushadi mina ngishada wena. Shuthi ulahla konke uthatha kwakubani? Kwaka Jesu. Now that's a true wife. Umfazi wangempela ke lo. That's a true husband. Umyeni wangempela ke lo. Osetha istandard esi high sokuthi siprotect umfazi, simgeze, simprotecte kuzo zonke izinto. Now, what do people do? Benzani ke abantu? Before siyoshada physically, asiqale spiritual. You get it? I just seen so kanganisa amadlozi. Shuthi sasiqala ngokomoya manje. Silanda ugogo nomkhulu. Gogo nomkhulu wena baka Bhembe nekaba Mabunda hlanganani manje. Ene nithi nisayohlangana nina. Hlangana uBhembe noMabunda qala baphuma emathuneni. Manihlangana nina physical, dala sekushadiwe in the spirit. In your marriage, you are going to experience ugogo nomkhulu. Not uneli nobongane. Physical uneli nobongane, but in the spirit ugogo nomkhulu. Abaningi bazothola ama-answer. Why into wayikhula uyibona ekhaya, ne? Emshadweni kagogo wakho nabo auntie nabo banibani. Why uyibona lokhu iyenza kuyo yonke imishado? Bonke nabashada kusimnandi emshandweni kumuncu kuyaliwa bonke iphethini in the family. Ibangwa yini? uNkulunkulu azangathi thathani ibambo lezilwane nezihlanganise. Uthethe ibambo kuAdam. Jesus. Awusibambo lezilwane uyibambo lendoda yakho. Moya ingcwele. So nina nithatha izilwane ibambo lakhe. Akuphuma ithanga ngapha, phuma ithanga ngapha, ziswipe. Already sekunesilwane involved.
Hey, Already sekuncane. sekunesilwane. Ngifuna ukuyilanda vele ngesintu kahle ngesizulu kuzwakale kahle. Now, that's why a lot of people Ingaka abantu abaningi. mabangakashadi pregnancy ukuthola abantwana kulula. Net bangashada ngokuqinisa. Kuyastopa yonke into. Akuseza abantwana kuze izinkinga phela imisebenzi phela inini. Bapunishwa yini? Ulo moya wamathuna. Ay, Ngobe abafileyo abasebenzi, abafileyo abashadi, abafileyo abadli, abafileyo abaye emsebenzini. So everything in your house will die. ngakho yonke into ke kwakhe endlini izofa. Say I love you, Jesus. Ngiyakuthanda Jesu. Say I love you, Lord. Ngiyakuthanda Nkosi. Let's speak the reality. Ake silikhulume ke iqiniso. Exchange izinyama nezishebo, okay, akusinkinga. But why kumele nikhulumene? Should send mema abanye abafile ukuthi babashade kuqala before nishada. Kuyofa yonke into emshadweni. Kunezinto ziyofa. Zingabereki ngoba nilanda ezinye izinto. Let's go. Therefore, Uzubaba umuzi athi nangiphumile ngiye ngaphandle. Ngathi ngiyindoda mara nangibuya ngisiyindoda. Ngicela nashadisa abobani ngicela. It means in the spirit uhlangana nogogo, ubani ungahlangana nogogo? Ubani ungahlangana nomkhulu? Hayi lo baba wami lo, hayi mina angimuzwa. Ubani ungahlangana nomkhulu? Ayake. Ake. Akunamuntu ungahlangana nomkhulu. Spiritually shoot umkhulu. So angeke umuzwe ngoba yini? Umkhulu. It's like sleeping with your own father and your own mother. Kufana nokuthi ulala noyihlo nonyoko. Because umuntu akusilento esiyibona physical. Umuntu ngalento engaphakathi kwakhe. What spirit lives in you? Moya muni ophila kuwe. We don't look at the outside. Asibheki We ngaphandle check you lapha. by what spirit lives in you. Kodwa sikuhlola ngokomoya ophila kuwe. Ukuthi lo muntu bani? That's why idemon alingena emuntwini limenza ukuthi ayenze izinto angafuni ukuziyenza. Komba ukuthi akusese lo muntu yini umoya ophila phakathi kwakhe. So nakungena omkhulu ke. Ugila imkhuba kamkhulu. Yovuka imkhuba kamkhulu, inqani kamkhulu.